Kanazeba anithi nina zinkomo sometimes nizibiza mali nibiza zinkomo manikhipha amalobolo. Azinike wena amalobolo. Yini okwaziyo? Hayi. Wena ngathi ukhohliwe. Anithi mina nawe sahamba sayokhipha amalobolo lapha ku homeboys yakithi ubhana. Suka lapha man, suka wena. Olweni madoda. Try. Hey, ciao. Mkhize. Uyangikweleta? Hayi bengizakubhatala nje baba Mkhize. Ngizakubhatala. Ngiyayazi lo nto. Iphelele? Hayi phelele baba Mkhize, phelele. Hayi, ngena phakathi. Bolweni madoda. Sanibonani. Phelele. Ndinganceda kanto? Singamthola uChawu. Awudim, khona into benganceda ngayo. Sifuna imali Chawu. Hayi, ulungile zani. Yeah. Niziphethe i-ID zenu, amakhadi okubhankisha ne-PIN numbers. Hawu, kufuneka nama-PIN numbers? Ayikhona. Kaloku mntakwethu ukuba ubungazi, as far as I'm concerned, thina singama known professionals. Yavake, sisebenza ngokusemthethweni.